Uthi-ke Malwandle, amabhizinisi awavali. Festive yaqala unyaka, kuyavula unyaka, amabhizinisi awami awavali, angivali, it's business as usual. I could give nje abantu abasebenzayo ama-day offs bashintshane bathatha ama-leave wabo ngokushintsha kodwa awavali. Kuyasetshenzwa, kusetshenzwa imali 7 days a week. Sunday i-double pay, abasebenzi bayazi, ungena kuseni ushayise ngo-1 kodwa uyazi ukuthi uholela usuku oluphelele, uthatha i-leave yakho uhola imali yakho ephelele. That's how well my businesses are doing, and I am a hands-on person. Ngiyavuka ngiyo-check ukuthi kwenzakalani, amabhuku ngiyazi-checkela, ngiyakwazi ukuzi-checkela amabhuku, ngifundile and I've been improving myself all these years ukuthi ngili-understande nebhizinisi kangcono. Ngiyazenzela nje okuningi, ngikhuthele, angina-stress, anginankinga. Bayayazi routine yami la ekhaya ukuthi isikhathi esiningi mangivuke ekseni ngahamba ngaphuma ngibuya ngaziphi izikhathi or eziphi izinsuku engihamba kakhulu so nje they are just aware uthi that one silly day uvalwe izikole uDecember already, njengoba ngishilo ukuthi lo 19 years wami usuqedile ukubhala ngaleso sikhathi. Lo omdala ofunda eUJ kwenzekile ukuthi angasheshi ukubuya ekhaya. So kwenzekile ukuthi angasheshi ukubuya ekhaya. Ngangaba nankinga futhi nami ngaphela umntana sekhulile ufuna uyiphelela impilo yakhe vele le eGoli la hlala khona une flat like. So akasheshanga ukubuya, wayeshilo nje ukuthi uzobuya mase kusondela uKhisimusi. Kwasizathu angikhumbuli nanokuthi sizathu sasithini, kodwa nje wayecelile ukuthi ucela ukuba seGoli kancane uzobuya mase kusondela uKhisimusi. Samiyeka kumntana sathi hayi kulungile akhule, ukhulile vele umfana, asizokumxina ukuthi akabuye ekhaya vele ujaha uzokwenzana ekhaya. So abantu abasekhaya, umyeni wami nale ngane yami na 19 efunda umatric, le engiqalekisa usuku engayizala ngalo, uthi Malwandle ngivuke that one stupid day ngihambe as usually, ngivuka ngabo 5 ngoba vele lo mntana wami na 19 uzomenzela ubaba wakhe ibreakfast mesevukile. So mina ngivele ngivuke nje straight ngalo la, ngangena emotweni shwi ngihambe ngifike ngivule izitolo ngenze ngikwenzayo. Ngelanga la khona kwakufanele ngabe ngangizofike ngiqale ngenze i-stock taking, bese mengisuka ku-stock taking ngihambe ngiye eMtateni ngihlangabeze some of amabhayela wami abekade ezofika ezimpahla ebezi-order overseas. Labo dropshipping bayazi abantu abenza lezo zinto, dropshipping tontontoni, bayazi ukuthi kwenziwa kanjani. Uthi wayezohamba-ke check lawo mabhokisi enze sure ukuthi ayalodwa azo-deliver and everything, or you pick up something like that. Uthi kwakufanele ayokwenza lento, but it happened ukuthi angazi waphazanyiswa yini or kwenzakalani ukuthi lezo zinhlelo zishintshe. But it happened ukuthi that one stupid day avuke afike avule eshop, stock taking angasenzi. Uthi kube nento nje ethi akavele ahambe aye ezitolo ayoqoqa izinto ezincane, groceries okushodayo, and then abuyele endlini. Uthi that day nje ngazizwa ngikhathele nje, ngingafeel like I want to work. Kangangokuthi immediately kwathi mekufika umntwana ongisuperviselayo mangingekho, kwathi mekufika yena nje ngabo 9 ngoba uqala ukusebenza na ngabo 9 ekseni ushaya. Uthi makufika yena ngavele ngafike ngathi nje zibanibani nangukhiye uzongivalela ntombi. Sorry guys. Uthi wathi makufika yena ngamnikeza ukhiye ngathi nangukhiye ntombi, moqeda ukuvala uzokudlula kwami ungidrophele wona lokhiye. Ngoba uthi vele kwakhe kusedrobheni ke futhi kusendleleni yala bekade dlula khona vele, uzodlula ungishele lo lokhiye ekhaya. Excuse me, ngizokubona kusasa. Uthi hayi la ngempela kube njalo. Uthi ke ngihambe la ngempela ngiye ezitolo. Uthi nasezitolo ngiyayihudula nje, umzimba wami uphansi, ngizizwa ngikhathele into engajwayelekile nje. Uthi ngiyayihudula la sezitolo, ngingene ebusha ngithenge izinto ezimbalwa, ngithenge inyama, ngingene kephi ngenze. Uthi nje futhi nakhona ngizwe ukuthi umzimba uyangisinda. Uthi hayi ngiqede ngifake ngilayishe emotweni ngihambe ngikhaya. Uthi ngingene ekhaya mangifika nje as usual TV idlala yodwa, into ejwayelekile leyo, sonke siyazi abantwana bayakwenza lokho. TV idlalela yodwa, ngingene nama-bags ngiwashiye ekitchen, awekho amaningi vele bengikhathela ngwazanga ngithenga into eningi. Ngingene nama-bags ngiwashiye ekitchen, ngivule efrijini ngifake into engiyiphethe. Uthi ngixawe ukuthi kuthulekile, i-TV fine idlala yodwa, kodwa usually mangingena kanje lo mntana wami una 19 ujwayele ukuphuma ngihlangabeze, yena ngimbona ukuthi ukuphi vele lo mdala akekho. Uthi hayi ngihambe ngehle down the passage ngiye ekamereni lakhe ngiyocheck ukuthi ukuphi, mhlawumbe uphumile akekho kwenzakalani. Uma ngivule ekamereni lakhe ngilunguze akekho.
ngiqhubeke ngikhuphuke ngepassage ngikhuphuke ngepassage ngikhuphuke ama-steps ngiye amakamereni phezulu kuhlala kwi-upstairs phezulu ikamero lakhe nomyeni wakhe kune-study eceleni kune-gym eceleni kunanani uyabala-ke uthi hayi vele yonke le minye iminyango ivaliwe so obviously kusho ukuthi umyeni wakhe usekamereni uthi ngiqala zena-ke manje ngoba i-TV idlala yodwa akekho umuntu oyibukile ezansi kusho ukuthi I'm assuming kusho ukuthi naye uphezulu elokhonjeni ekamereni lethu uthi hayi mangithi ngiyafika ekamereni lethu umnyango uvaliwe kodwa kune-space nyana nje singake esikhona uthi ngidudule nje kancane uthi ngidudule nge-slow motion njenginawo nje energy umzimba wami uphansi uthi ngidudule nje kancane into yokuqala yangikhanga iphenti eliphansi itrunk kamyeni wami ephansi uthi ikamero lethu likhulu emalwandle uma uqala ungena uqale ungene in a space la kune couch khona wembaye mangabe usuzolala yabona lo mize edesignwa kanjalo ukuthi kune space uthothi kune couch mhlawumbe nendawo yokurelaxa nje kancanyana before uzolala uthi uqala ungene uphumele kuleso space before uyongena ekamereni from ekamereni then usuya kwi-ensuite uthi ngingene ngiphumele la uthi mangingena la kule couch ngibona impahla nje zindize emoyeni and I can see impahla zomntana wami lezi lona 19 ishirt lika baba wakhe lele ngihambe eligqokile ekseni and li-ayinwe yimina ngoba phela usokhaya lo umuntu ozithandayo ugqoka into fresh every day even though engekaphumi kakhulu but kuyenzeka kube khona into emkhiphayo so uvuka nje aswenke njengomuntu osukezwe emsebenzini uthi ngiyalibona nanti i-shirt beli-ayinwe yimina ekseni ngimshiye ligqokile uthi mangiphakamisa amehlo ku-TV kudlala uxola imfeka uma ungamazi uxola imfeka hayi Google he uthi mangithi ku-TV angifuna ukupenalize YouTube uthi mangithi kudlala uxola imfeka ku-TV uthi the last thing I saw mangiphenduka nje ngithi ke manje sengibuka on the side la kunombhede khona ingane yami yentombazane ena 19 nobaba wayo oyizala ngithi malwandle lengane uyizala lo yise ngikhuluma ngaye nami ngiyayizala uthi okwenza emva kwalokho nami angikwazi ngiphaphama esibhedlela uthi ngiphaphama esibhedlela angazi ukuthi umhlakabani ingqondo ihambile uma ngiphaphama ngizwa nje uthi mangiqeda ukuphaphama kukhaleke emshini yabona le mshini ekhala uma kukhona umuntu ophaphamayo ingqondo ibuye kancane kodwa I can't recall ukuthi kwenzakalani at this point in time uthi agijima unesi eze kumina asmile unesi how Mrs. Manman uvukile oh how are you feeling uthatha ifile unesi abhale something uthi abuzwe uthi ngibuze ukuthi kwenzakalani ngilaphi ngifunani la uthi hayi unesi angachaza izinto eziningi athi I'm so happy ukuthi how are you feeling I'm so happy ukuthi uvukile you even looking fine to unesi angipetula amehlo acofe enze whatever that akufanele akwenzile ezumsebenzi wakhe uthi kancane ingqondo yami ibuye uthi ngivele ngibuke ezingalweni ngiyabona nginama-drip uthi ngifuna ukuya ekhaya uthi ngibambe le drip ngifuna ukuyihlonza uthi angibambe unесangisheshisa athi nje ngifuna ukuya ekhaya ngicane ngidedeleni ngiyagoduka athi unesicha ngeke ugoduke phela udokotela engakubona fanele uqale ubone udokotela kuhlole and then approve ukuthi ugoduka athi ngithi ngifuna ukuya ekhaya manje ngicela ningisize nje ngifuna ukuphuma ngiye ekhaya uthi hayina ngempela ke bamkhamishe down bamjove ngasamething ukuthi ngiphinde ngibuyele kulaleni futhi ngilale zwi angazi ukuthi ngaphaphama sekuyisikhathini kodwa uma ngiphaphama ngalesi sikhathi engaphaphama ngaso ingqondo ke ibisifunction right sengikhumbula ukuthi kwenzakaleni uthi ngibuze ukuthi umyeni wami kuthiwa hayi umyeni wakhe akaze afike uthi ngibuze iphingane yami uthi hayi naye ayikaze ifike so ukusho ukuthi all this time ela isibhedlela nobody has came to visit her uthi siqhubeke sihambe isikhathi ngalolo la ngudokotela amnqabela ukuthi agoduke kuthiwa hayi lala bazokhipha kusasa okay alale ke bazomkhipha kusasa ke uthi kutext njalo unesi amlethele ifoni yakhe amnikeza ifoni yakhe uthi nje kungapheli isikhathi singakanani futhi athi nayo ifoni yakho i-chargiwe uthi ngiyi-switch on ngifuna ukucheck ama message uma ngiqeda nje ukuyi-switch on kuvele kufona umfana lo segoli ma right kade ngikufuna athi uma wakhe ya ngi-right mfana wami uthi ngizama ukugqiba manje ngoba angifuni yazi lengane segoli ukuthi kwenzakaleni
angazi noma iyazi kodwa angifuni njengamanje ukuthi whatever kwenzakalile ayizwe ngami. Angeke ngimtshele lutho, so let me pretend as if everything is fine. Hayi ngiright mfana wami, bengikhushukela ushukela nje kuphela, kodwa ke odokotela bangidedela. Athi hayibo ma usesibhedlela, uthi thuka ingane ayazi ukuthi bese sibhedlela. Kusho ukuthi nobody told lo mntana ole egoli ukuthi uma wakho usesibhedlela. Hey mama usesibhedlela, utha how? Oh, bengicabanga ukuthi uyazi. Athi hayi no angazi. Hathi yo ma uthi vele iqala ikhali. Qala isikhihli sililingane. Uthi manje okungididayo ukuthi lengane yomfana uma ngabe ukuthi ibingazi ukuthi ngisesibhedlela izwa ngami manje pho ikhalelana. Uthi confusion yami ibe inkulu isikhihli sililingane ithi suka ibithi ma ngize ngizwa ngomakhelwane awusho uthi uma wakhe ukhuluma ngani baba, uzwa ngomakhelwane ukuthini, angisho ukuthini. Uthi ithe isafona kanjalo, uthi aphinda abone i-call engenayo, i-call kamakhelwane lengenayo. Uthi emqondweni wami ngibe nento ethi angiyidrop i-call akithi ngicela ukufonela back, uthi ayidrop i-call yakhe. Apick up le call kamakhelwane nje usaba close naye abajwayelene naye. Uthi maka pick up i-call kamakhelwane athi hawu makhelwane kade ufuna ukuphi? Uthi omunye ngifuna ubani kephi kanjani? Uthi makhelwane sesikufune yonke indawo, umyeni wakhe asimazi ukuthi ukuphi. Uthi nje akasiqedanga istory kade sichaza umakhelwane. Uthi kutext njalo kuphinde kufone lengane yakhe yomfana. Uthi ngiphinde ngidrop ifoni kamakhelwane manje sengiphendula lengane yomfana. Uthi the way I am so confused, angazi ukuthi labantu bakhuluma ngani kodwa kuyacaca ukuthi these two people bakhuluma ngento eyodwa bona bayayazi, and kuyacaca ukuthi akekho owazi ukuthi mina bengisesibhedlela, and angazi ukuthi esibhedlela ngilethwe iambulance noma ngilethwe usokhaya. I don't know, ngiphaphama nje esibhedlela and nayena sokhaya loyo kusho ukuthi ubalekile la ekhona, akekho omazi ukuthi ukephi. Nobody has come to see me. Kusho ukuthi kahle iningi into enzakalayo manje or eyenzakalile ngalesikhathi mina ngiqulekile or ngifile 5 seconds or whatever it is that ebenzakalile kumina, eyenzakala iningi into enzakalile ngalowo mzuzwana ngilele. Uthi hayi ngiphinde ngijime ngiphendule i-call yalo mfana wami manje. Uthi mangiyiphendula ma uthi siyachaza ke ingane iya in between the tears. Usibani sengizwa ngomakhelwane, awungitshela ingane ma ngabe sengifikile mangilapho mangisazama ukubheka ama flight kwathini ngithi ima ke baba hlisa umoya, qala phansi, kwenzakalani, ukhuluma ngani, omakhelwane batheni? Ake siqale la. Uthi uzwa ngomakhelwane, umakhelwane uthini, omuphi lo makhelwane? Uthi qala ichaza ingane. Uzibani usho udadewabo lomncane. Uzibani kuthi utholakala ekhaya ezilengisile elenga egarage kwathini kodwa manje into exaka ukuthi ubaba akekho ekhaya, kuvuliwe ekhaya. Nomakhelwane loyo umbone ebedlula ngomgwaqo, wabona ukuthi khona umuntu olenga egarage nomnyango uvaliwe. Awuna ukhuluma ngani lo mntana? Uthi ingqondo yami izulu okugcina. Uthi aqhubeke umntana ubaba akatholakali, abantu bamfonela ufoni yakhe i-off. Uthi kube kuningi ikhuluma ingane ndikhuluma in between tears yabo umuntu mezokhuluma in between tears ehixeze. Uthi ngithi okay ngiyezwa. Uthi ngithe ngiyezwa cingo livele liphahla ke phansi. Kusho ukuthi aphinde aquleke ngoba uthi the next thing again uphinde wavuka sekutitiza imshini again. Uthi hayike kuloko kugcina ke ingqondo ibuye kokugcina, and uma ibuye kokugcina ingqondo sekuhlela umakhelwane la ewodini. Kusho ukuthi umakhelwane nje uhlela uzitshela ukuthi ngimlindile umama wamakhelwane, uthi ngimlindile uzophaphama phaphamela kumina. Uthi this time around kuvele kwenzeke nje isimangaliso esikhulu, mangiphaphama ngiphaphama nje ngifresh, ngikhumbula yonke into eyenzakalile from start to finish, nento eshiwe ingane ngiyayikhumbula yonke. Ngiqale ke manje ngibiza umakhelwane ngicela ngichazele kwenzakalani. Uthi umakhelwane angazi ukuthi ngizoyiqala ngalaphi into engizokutshela yona, kodwa kubalekile ukuthi mina ngathi ngidlula ngakwakho mase sibani ngiyabona khona, ngibona izinyawo ziyalenga egarage, and igarage livula ukuthi ukuqala ngadlula kwesibili. Uma ngibuya ngasho ukuthi khona into engekho normal, imoto yakho ngiyayibona ikhona egcekeni, khona umuntu olenga egarage. Imoto yami wakho angiyiboni egcekeni, egarage kulenga umuntu. Leli lesibili igarage livaliwe, angikho sho noma imoto emnyeni yakhe ingaphakathi noma bani, kodwa ikhona into engitshelile ukuthi khona into engekho right. Ngase ngifondela amaphoyisa. Mangifonela amaphoyisa ayafika egate ikhiwe, akho umuntu, igarage livuliwe. Amaphoyisa akenza umsebenzi wawo, athola indlela yokujomba uthango, angena ngaphakathi. Nempela mengena ngaphakathi eminyango wakho akhiwanga, kuvuliwe. Ingane yakho le ntombazana makhelwane ngicela ukuthi
uhlisa umoya kodwa umntana wakho uyilengisile lo wentombazane. Amaphoyisa ayitholile-ke inothi, angenile ekamereni lakhe athola izinto aqoqa ubufakazi afaka. Njengamanje njengoba ngila bengilinda ukuthi uzuvuke, ngicela ukuthi sihambe, ngiyazi ukuthi awuphilile, ngicela sihambe semaphoyiseni azokutshela yonke information odinga ukuyazi njengamanje. Uthi Malwandle ingqondo yise ngokunye-ke manje. Yabona umqondo wami uvela uphaphame ngokunye, uqabuke wes. Uthi yabona umqondo methi uqabuka wes. Uthi uvela uqabuke wes, ngiphile qinqo. Same time ngibiza unesi awubhongcule na drip yakho, ngiyagodoka manje ngihamba mina nangempela unesi asheshise abiza udokotela kusayinayo amnikeza i-medication, kuthiwe nayo i-medication yakho uzohamba uzothatha leli phepha uzoyisebenzisa ukuyothatha i-medication yakho lapha ezansi e-pharmacy kwathini bamdischarge agoduke. Magoduka-ke baqale police station angempela, fika amaphoyisa amhlalise phansi amchazele sifike kunje safika kunje, umyeni wakho simfunile ecingweni sangamtholi, makhelwane usinikeze inamba yakhe siyamfonela namanje asimtholi, ever since asikaze simthole. Lento yenzeke the day wena uadmithwa esibhedlela, okuwukuthi mengabe echaza amaphoyisa ngoba yena uthi bengazazi izinsuku, there was 2 days ago. Lento yenzeke wena the day uadmitted esibhedlela, umyeni wakho vanished, ingane yasala yazibulala. Kwaphela nje kanjalo, asimazi umyeni wakho ukuthi ukephi. Simfonelile nabantu basekubo sazama ukutrace, sazama ukuthola abantu bakubo nabo bathi abamazi ukuthi ukephi, they've never heard from him. So that is the story njengamanje. So unayo yini indawo yaziyo ukuthi mhlawumbe umyeni wakho kunokwenzeka ukuthi ukhona njengamanje? Uthi angazi, kodwa njengamanje ngicela ukuthi ningise emakhazeni, ngicela ukubona ingane yami. Uthi kuthekuse njalo afone lo mfana wakho segula, athi mangise airport ngilendile, but don't worry, I'll just call one of ama drivers wakababa bazongilanda. Uthi ngithi okay mfana wami sohlangana ekhaya. Uthi nangempela kube njalo, uthi bakusingene singene evenini. Makhelwane angene emotweni yakhe, uyasilandela athi makhelwane ngizokulandela, makhelwane ngifuna ukwenza sure ukuthi right, uthi mina ngingene evenini namaphoyisa, ngihambe namaphoyisa awu2 amaveni ayangiphelezela, siya elokhunjeni manje siya emoshwari kahulumeni. Sifike simbona umntana emoshwari kahulumeni, hayi ingqondo iqabuke ngokunye, ngibona ukuthi hayi lengishonela kwangempela ke manje iqabuke ngokunye ingqondo. Ngifika abantu basemakhazeni batatazele, banginikeza amanzi nakhona lapho nginto eyethekayo, ifuna ukuquleka, ifuna ukufa, izinto zonke nje. Bangilethela amanzi, balethe sugar water, balethe inayi. Emva kwama-hour nambalwa ngiphaphame, bese beyangibuza ke ukuthi ngifisa ukuthi kwenzakaleni. Hayi nginawo amasingcwabisane wama private, hayi ke afonele umasingcwabisane ezazolanda isidumbu sisusa sihambise private. Ngilandele ku part 3 sizwe ukuthi kwasekuthini, umyeni ushonephi kunje, kubole kunje, kuyena osale wanukisa wabolisa, useshonephi. Asizwe ukuthi ungiphi umyeni.